shembe kodwa manje inkinga uzame ngesikhathi esizonga akayi sasebenza leya yeah imali mana akamathi awabeka imali ukuze ebe nemali eningi ayothi mangabe umuntu esephuphile akaposti ukuba relevant uyazwa mfowethu yeah akaposti ukuba relevant ngoba uthokoza inyanga manje uforce irrelevancy yena ushaya imali mnandi into yakhe inkinga izothenga ubani ngoba abantu bathenga owabo lelo bantu bafowethu owabo uthokoza ilanga abasayinyakela kuyinani into yomculo bathenga inkomo emakhaya futhi bazakuza mabayizamayo uthokoza ilanga angamnandi makuthiwa uqhamusha ngomgube eqhamuka kondaba sekwayo into eyenza umgube aqhubeke nempilo kamaskandi ilento yokuvela phakathi kwey'ngane zikhonya endimeni kamaskandi waba kondaba sekwayo umuntu oqhamuka efishelwa ingane thizeni kwi-albhamu yayo athole nawuthi uBob ahlale phansi hayi ukuthi akazokhipha le-albhamu izothenga ngobani ngoba owami baholi impesheni